Madoda akithi nakhu ngaliwa lana. Intokazi ithi yini ingayiyeki. Mina ke mabhungu ngibona umuntu ethulile. Ezibile ku Facebook. Online kodwa uyaziba. Mangifona akalibambi ucingo. Ngilokho ngimkhulumisa uyaziba nje. Kuthi namhlanje athi yini ngingamyekile. Majongo Sizani kwenziwa njani uma isimo sinje? Ngicela ningitshele into engingaqhuma ngiphalaze ngayo mhlambe nginesichitho engane. Sanibona umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu kingaje ngephuzu majiko man. Bathi umfana empandle sincane ontanga bathi daba ethi mtalanti cha. Ingane ehlazo ce. Ufunza baphathi bezonqamala lo delushelezi. Bathi intombi zimdasa ngetshabe. Sithi umuhle ubhutsu umuhle majiko man. Lapha ngifunda udaba nje lenye insizwa ebhalile kwenye igroup engacela ukuthi ngibe kuyona la ku Facebook. So igroup le yensizwa sifundisana ukushela so zinikezana amacebo ahlukahlukene yabo. So nami ngike ngiposteke lapho lensizwa yabhala ke kwigroup ngase ngiyibona nami lento eyibhalile. So sizoke sikhulume ngayo kunezinto ezincane nje ngifuna ukuthi ngikhulume ngazo lapha yabo. So ungakhohlwa ukulike ivideo yamqeqeshi wakho. Ngiyafisa nami ngelinye ilanga sibe ne video nje ezokuthi 1K yabo khombisa ukuthi siyakhula yabo. So khumbula phela ngathi kuwena uma into uyithanda ungafihli. Khombisa nje uma into uyithanda. So ithi lensizwa ke madoda akithi nakhu ngaliwa lana. Intokazi ithi yini ngingayiyeki. Mina ke mabhungu ngibona umuntu ethulile. Ezibile ku Facebook. Online kodwa uyaziba. Mangifona akalibamba ucingo. Ngilokhu ngimkhulumisa uyaziba nje. Kuthi namhlanje athi yini ngingamyekile. Majongo Sizani kwenziwa njani uma isimo sinje? Ngicela ningitshele into engingaqhuma ngiphalaze ngayo mhlambe nginesichitho enganeni. So ibhale kanjalo ke lensizwa. So enye izinto engifisa ukuxwayisa kuzona lapha kulolu daba la lensizwa ukuthi uyabona uma usothandweni nomuntu kuzofika isikhathi la khona ningeke nibone ngasolinye la nizoxabana khona yabo. So into enormal le. Ngaphandle kwengxabano uthando lwenu alisoze lakhulu. As much as ingxabano ingathandeki, ingxabano phela yenza izinto ezibili, either iyalibreak uthando lwenu noma iyalakha. So uma kuthiwa kuhlezi kumnandi kunini othandweni lwenu anixabani kuhlezi kumnandi nje kuphela khohlwa igrowth ngeke luze likhulu uthando lwenu. So as much angisho kuphela uzohamba uyosukela umuntu wakho uqala ingxabano ngoba uzokwaliwa, but leso sikhathi leso sobunzima futhi sibalekile ngoba ila khona ukwazi ukumfunda umuntu wakho ukuthi okay into ethiza akayithandi, ukwazi ukufunda lelinye iside obungalazi ngayo. So ilapho khona niba connected more emotionally na umuntu wakho. So kuzofika isikhathi la khona umuntu wakho wenze njani umcasula. So uma umuntu umcasulile musa phela wena umxina ngama messages inqabe ama messages umfonele 20 wama miss calls yabo. Mfonele noma isende leyo message uma engaphendule sadiniwe mnikeze lelo thuba lo thutshana lelo lokuthi ehlisula alaphela idatha lami ematata angazi noma ngisabonakala ngalapha. So mnikeze lelo thutshana lelo lokuthi ehlisulaka ukuze naye ezokwazi ukuthi emva kwesikhathi nikwazi ukuthi nikhulume. Sengikhuluma manje ngisakhululekile angazi noma idatha lami liphelile ngibona imessage la engena ekhombisa ukuthi idatha liphelile. So njoba ngisho futhi ukuthi uma umuntu umcasulile mnikeze lelo thuba lokuthi abhodle ehlisulaka ngoba mangabe umxini uzoba ukuthi agcine sekhipha mhlambe lelo gama naye angathandi ukulikhipha agcine sethi ahlukane yabo gcina sekuba buhlungu gcina naye esethatha isinqumo azozisola ngazo yabo. So ngizozama ukusheshisa ngoba yabo angisathembi kahle la. So uma umuntu umcasulile okufanele ukwazi kufanele umnikeze ithuba lokuthi abhodle ehlisulaka. Kubalekile lokho ukuthi ukwazi. So lensizwa le eke yakhuluma lapha komunye line ithi mangifona akalibamba ucingo ngilokhu ngimkhulumisa uyaziba nje. Kuthi namhlanje athi yini ngingamyekile. So okunye kufanele ukwazi yabona inhlonipho umuntu othandana naye ibalekile ngendlela esimanga. Yabona mina umuntu ngiyamhlonipha mina umuntu
and uma umuntu engasangihloniphi ngiba offended ngempela ngoba umuntu ngiyakwazi ukumhlonipha yabo. So uma ungasahlonipheki othandweni nokwazi ukuthi kusuke sekulahleke into ebaluleke ngendlela eyisimanga lapho yabo. So le philosophy yakudala hlezi ngisho lento, le philosophy yakudala ukuthi umuntu kufanele nomushela intombazane bese wena intombazane iyakutshela ukuthi yini ngiyeke angikuthandi hlukana nami phansi, but wena ngoba usashaya ngale philosophy yakudala ukuthi hayi kufanele umjaha umuntu kufanele umncenge azazavuma. Well kudala khumbula kudala namanje akusafani. Kudala isikhathi sasibavumela obaba bethu nobani yabo awulaphela ngempela amadoda idatha. So sasibavumela isikhathi, manje sekwashintsha mfowethu yabo, sekwashintsha sekukhona iconstitution neminye imithetho eminingi ebekiwe. So uma umuntu uqhubeka umlandela ebekutshela ukuthi afu ungazibona ngeveni yamaphoyisa isingena kuthi umuntu uyamharasa wena kanjani nabo. So mina umuntu ongangithandi angimthandi nami ngiyaye ngihlehla kuyena. Umuntu ekhombisa impawu zokuthi angangithandi nami ngiyahlehla kuyena ngoba ngiyazi khona omunye umuntu ozongithanda yabo. So inawe leyo mindset ekufanele ube nayo. Ihlonipho mfowethu kubalekile ukuthi usihloniphe njengensizwa. Ngizoshesha ngoba manje idatha lami liyangiphelela lapha.